Yabo nje la kumele ngithole linjani kanti. Maybe li white. For ngapha ngasembedeni libe mhlophe qwa. Khethini lakho. Lingabi na design. Ngisazoke ngitshele umntase lapha uthande ngithi. Ngathi ukuthi kuzomela senze iladi. Ini la. Ini ladi. So live. Yeah. Awulazi ladi. Ukuthi nje mekethi ngiyeza. Shayila. Afica phabane nama red roses egcwele. Afica ama red roses. Shaya ya kumele ngitshele umntase. Ngitshela sengicabangile. Ukuthi mntase. Uthi uyeza. Ashayi iladi. Mara ngajabula ne? How? Athi nje mangeke sihlanganise ama red roses with some candles. Ngithi la umbhedu we white mhlophe. Ngathi kusehotel. Guys, yazi. Kuvele kube sanibonani. Kuvele kube mhlophe qwa. Hayi hlonini. Mara engalona. Guys, thepani screen khani ngena manje like. Ngisase maybe na 3 minutes ngenile. Ukuthi nithephe screen abanye abantu bazongena fast before. Ngixoxa indaba esigaxa before ngisho lesigaxa ngifuna ukusisho. Okubalekile ukuthi guys by Sunday kumele sibe siku 550,000 followers. Sunday yona le. Yeah, Friday yona le. But kunzima ngiyabona. Mamsele kusawubona. Mele ngithenga amashida amhlophe manje. La endlini kube gray and white. Yabona lapha phezulu. Imali semathandweni yasimangeza. Man, yabo ngisho nalapha phezulu ukuthi ku white. Ubonda lo gray. Yabo. I-headboard i-gray, umbhede ube mhlophe qwa. Usofa u-gray. Uyabechisa maswena. I-wardrobe i-white. Ikhabethe lami li-white. I-fridge i-gray ne-microwave. Gray and white la ekhaya nje ku gray and white yonke into gray and white. Sekuyisivalo nje siphoxayo. Esingekho gray and white. Nesithombe sami si-gray. Uyasibona? Si-gray. Nama ngazi ukuthi kwaqondana kanjani ukuthi yonke into la endlini ibe gray. Ayinde ku gray. Gray and white even ngisho lapha ya i-curtain lela ukhala we-curtain. U-gray and white. Nalejeke a-gray sisi. Nendishe zitsha. Uwe no gray uyamthanda. Akugcwele wena. Yazi angikaze nginotice ukuthi no Jack. Cause yabona ne wardrobe mo ibheka ukuthi inoku gray. I-white and gray. I-stand sami si gray kodwa not lo fana na. Si brown gray. I-light lam li white and lela light lam lela liya lighter. Libilela I love you. Yeah, uyalighta. Ungalibeka nje lapha ecompete. Uyalighta lo I love you lo ya. Athi nje makangena nje. Uyalighta. Ngicela nami ukuba musha kuwe. Ukuba musha kanjani? Ucela ukuba musha kanjani? Ngiyabonga ke kulaba abathepha screen guys. Thank you so much. Uthando lolo. Yini wena?
Hayi cha, mina ngikhona ukuncengazi nanoma ngithi ngiyazama angikhoni. How are you? Hi. Hey ntombazane. Hi girly. Uright. Angisakwazi ntombazane. Sengigcina ku-Instagram Slayer sisi. Francisco. Angazi noma ngibiza la. My favorite TikToker. Hello. Kanti uthini umfana wena lokho ungakhuluma? Ngisabathe ngiyamncenga umuntu. Ngitshela ngeke weyena mdala ngakhona nganasikhathi sama games ngakho. Yo, hayi cha. Athi namdala vele isikhathi sama games. Yo. If mina nje ngifuna ukudlala ngihambe ngidlala lezintanga zami. Yo. Ayibangitshela indaba zami namhlanje. Ayangitshela indaba zami. Manje wena utheni? Hayi, angimphendula. Hayi. Hayi sisi. Hayi kuyambula kuyembeswa la. Hayi. Sikabopha. Awunangu. Hela kulasibamba ipiano. Nangu sikabopha nangu. Nangu kathi myekela vube. Hey, onokwazi. Basibambe ishiqi nabo Kabza the Small. Baphi manje? Basibambe ishiqi. Nangu sikabopha nangu. Na futhi ngangithanda kakhulu uthi uzovuma mesaqala. Uthi uzovuma. Awunangu. Nangu sikabopha nangu. Hey. Hi. Usaphila nkosazana. Yes. Oh my gosh. Jesus Christ, you are beautiful. Ngiyabonga Mbombela. Mbambelela. Yeah. Big brother have stayed. Hi bo. Hi. Good afternoon, Mathusi. Sanibonani Wintozo. How are you? I'm okay. And how are you? Aisha mziyakhala. Nabo ulihlezi ubuye round 2. Uzenzani ingane? Yo, hayi mara manje ayibuye kabi. Hayi manje ubuye kabi. Niyamiyeka shema. Uyayibona nje leyo party leyo ukuthi ihlanyisa iclub yonke. Mesesho kanjalo nje qedile. Uyazazi ukuthi umuhle njani chomi. Ngiyabonga wesikabopha. No mbali. Awu mina ngizomshofa umbali umshofi vele ngamshofa Umshofi nangu sisekuseni hey lapho 10 ebusuku kokhila kawu kambe bona bangena ngayiphi njani sisino ngiyaphila nompumelelo wena njani thola ukuthi hey akekho role model hi usasenombali sahlanyiswa umbali washo nabi. Are you in UK? No. Bambelela. When you say UK, just do a video singing. Nako sikabopha. How? Ngenzi video ngicula usikabopha. Wow. Ubani guys ohlala e-UK? Ubani ohlala e-UK? Can you please send me some dollars? Yebo mngani. Hawe ma. Izolike ubani ivideo nkosami sengisuke nje ngenza ivideo ethi nangu sikabopha nangu. Izolike ubani marudlala ngami. Ngeke ilike. Ngeke ilike. Ayisha mazi isikhathi idonate inesikhathi sayo kwabuya bazongena bolikompo kwabhizi bazivuruva yo Karishma bazivuruva beno nabo Shandesh ayi loyo gi favorite uShandesh akunabanzi ngiyabonga sizoyilike thina yebo ngise UK umuhle ngathi udlidola awungiphe phela can I send you my PayPal can I give you my PayPal awungiphe phela idola awungiphi idola not $1 though how uma $30 nyana ke $30 is how much
Okay, $50. $50 is not a lot. How? $50? Can I send you my PayPal? Cristiano, hello. Amapiano, hi. Administration queen. Ungikhalisa uma ucula ngiyamthanda. Yiphi le? Noma ngithi ngihamba ngibheke insizwa kodwa hayi cha ngizamazame ngiqalaze ngizibheke hayi cha. Phela qhamuka mamatheke ngimbone hayisuka ngiyamthanda. Mekukhona ophathi igama lakhe ngivele ngiqhaqhazele ngitatazele ngimoyizele ngizinsitheke ngihle kubala ngimamatheke. Vele kushwabana ulimi ngiphelelwe ngamaganyana. Noma kungaduma izulu zamazame iqhekezeke libalele imvula. Cha nje udlala ngami, udlala nje ngami. Bambelela udlala ngami, udlala ngami. Thatha iPayPal yami, ngizokubizela yona la. Thatha iPayPal yami ungisendele manje. Ngizoyibona mayihloka la ukuthi ngempela uqinisile. Vele kuyabonakala uyamthanda. Noma ngithi ngisama. Can I take you out? Mina ngithanda ukuba out guys. Mina ngiyenye intombazane ezibhorelayo. Angithandi mina ukuthekwa out. Ngizihlalela endlini mina. Yonke into yami nje iphelela la endlini. Noma kungaduma izulu zamazame liqhekezeke libalele linamaqhwelini imvula kushisa ilanga noma kungaqhekezeka amadwala amakhulu. Mina ngiyamthanda. Uvisitha kuphi? Uyaphila kodwa mama ngiyaphila wena unjani? Hey my queen, hi. Oh yeah. Guys, mara sizofika ku-550 Sunday. Niyangithembisa ukuthi Sunday so besithi 550k followers. Phela manje Tuesday today. Tuesday selling Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. How many days? Mama bafethu kumele libe nje. Kumele libe nebhesi mama. Hayi. Mama elinebhesi. Hayi. I-red flag. Imama eline-voice engaka. uNkulunkulu mara wrong. Waye ngisuka ngani ngevoice abafana mina? Kumele libe lihle, ngiyabonga. Waye ngisuka ngani impela? Yazi guys nginenkinga yokuthi mengivuka ekseni, ivoice yami mina ekseni ayiphumi. Kuphuma ibhesi yodwa, ivele ihoshozela into engayazi. Yiko ngingathanda ukufonela ekseni mina, ngithandi nje ukufonela ekseni. Awukho romantic sis. Mengizofonela ekseni ivoice yami ivele kube ngathi ngikhuluma ngathi ngiyindoda. Ngicela ukuba nawe ngo-16 December mamas. Uba nami uyajabula bu. Uba nami kuphi? Umuhle ngempela Sino, ngiyabonga. Imnandi nje na voice yakho ngiyayithanda mina. Wena nje uthandela mina. Ayikho lento leyo. Hayi Ntombehle sanibona. Wena nje uthandela mina nje Nkosi yami. Sinonoza. Alright kodwa mamas. Kodwa Nkosi yami lo sinonoza. Ngiyaphila. Seningangikhohlisa phela nithi hayi ningangikhohlisa kunankinga. Ngizo-understanda nami. Iyasiza uma kunamasela afuna ukuthatha. Vele ngiyakuthanda ngiyabonga. Kodwa ngasithanda ismile ngiyabonga. Kunamasela afuna ukuthathani? Awafuna ukuthatha ichance ebusuku. Owazocabanga ngathi kunendoda.
Guys, ama-comment wena asemaningi angisakhona ukubona manje nalini. Niphuma na sasiphuma ngizobuya back na aya mina ngikhona ukunderstand lento le. Awu snonopi. Aya ngiyazi lento le. Angisakwazi ukuphila ngingabukanga ulife wakho. Ngiyabonga we baba kaSavana. Slender sine voice engaka kodwa fethu. Phela nina inkinga nisho ngenhliziyo kaHathi ukuthi voice yami inhle. Yabo lo bhuti lo ukhulumile manje athi isilende sine voice engaka. Yabona nje ukuthi akukho normal. Cabanga ke le day sengino boyfriend ne. The day sengidecide ukuthi ngibe no boyfriend nguwe umzekezeke. Yabo the day sengidecide ukuthi ngibe no boyfriend. Awucabange ke boyfriend yami seyise emajiteni lapha ihleli namajiti ithe wathi ngifonela imama. Haw. Mekuthiwa hello mama ngithi hello. Ngevoice engaka. Vele bebone kahle amajiti ukuthi indoda. Yileli mama leli likhuluma ngevoice engaka. Hayi. Yabo that's why ngize ngiqome nje sidalo. Ngiright nje ngingaqomile nginje ngihlale nevoice yami. Ngingana umuntu ngiright single and not ready to mingle. Hey yo. Awu cha ngibangisani ke no Questa. Awu phela uQuesta phela awuvala. Ursisi Rachel obangisana no Questa. Mina yami ayikho kangako. Hawu. Ledwa ukuthi ayijwayelekile like awuyilindele ivoice engaka mongibheka. Yabo. Sinonoza December ngicela ukuthumela i-t-shirt ebhalwe Sinonoza. Yazi ngizojabula kanjani Nkosi yami. Uyaphi ngejezi. Kuyabande Soweto bafana. We wangena ethaveni midnight abantu badakiwe. Waperform abazothi nangu Quest. Hayibo. Bathi boss hayibo njalo. Unamanga suya ngiphika uthi awujuli manje. Izolo lokubunami we uyafosta ke wena. Esoweto kuphisise ePinville. Awu kanti awunayo kanti boyfriend. Cho. Awungiphi number yakho phela. Cho. Anginayo boyfriend. Guys bangibuza ukuthi why ngigqoka ijezi. Ngigqoka ijezi ngoba ngifuna ukuthi mekuthi gubhu. Angifuni ukuthi kusamele ngiyothatha ijezi. Ngiyaphuma ngiyahamba. Ngiyadlala ngizobe ngiphuma ngiyaphi mina. Cha phela ngifuna ukutsheka manje. Sengifuna ukuthi ngathi ukutsheka manje sengingazele. Vele yabonakala uyamthanda. Wathi loyana ulavi udali. Loyana umuntu wami ngedwa. Kothando lwakhe ngesekhaya mina sengize ngamvisa. Ukuthi maye Sinonoza. Usinonoza wenzeni? Maye Sinonoza nokuba single vele. Mina ngise Alex. Ngivakashele. Alex nginobuza usisi wami uhlala khona. Wake wavisitha eSwatini. Lutho. Hayi Muhleza ngisacela ungi WhatsApp. Awungeke sibala awungeke. Yo umuhle thank you kodwa ucula kamnandi thank you. Lo waqala lento kaSinonoza. Yo hayi wangibulala sho. Sengusinonoza. Yo Nkosi yami yazi ukuthi Alex ne
Khona ama-video engiwashuthele kunenye indawo nje engathi ine-bridge, ingathi kunomfula. Umfula wakhona ngathi uyi-bridge. Yeah. Kunenye indawo nje engathi kunomfula akuhamba amanzi mese kunane-bridge lapho. Thanda nje ukudlala iy'ngane nyana ngathi kunane ngathi iphaki nyana ngalapho. Nginayo futhi i-content yakhona la ku-TikTok. Anginayo phakathi emfuleni. Anginayo phakathi emfuleni. Anginayo. Wena wafika enhlizweni yami, uyithemba lami. Yeah, maybe iyo leyo. Yazi ningakhipha i-hit monga. Oh, I saw leyo video. I thought uyathwasa. Bathungwena. Kanti uhlala nobani lapho? Ngihlala ngedwa but njengamanje nginosisi wami. Yeah, ngangishutha i-content lapho nomfana. Ngayishuthela lapho i-content. Yo, guys, kuzomele ngithi kuyo-check-a something. Ngiyabuya manje. Angiphumi. Ngaleska. Musa, hello. Guys, mina sengizolala ke manje. Impela kodwa ke. Good night, we love. Good night. Good night, Sandwa. Usisi wami ujabulela ama-rose. Uyaqala ukuthola ama-rose empilweni yakhe. Okay, nawulale. Uthole u-boyfriend omusha. Wamthengela ama-rose. Ngicela ukubona usisi wakho. Uyafokofa. Cha Nkosi yami, yazi kulo mhlaba kaNkulunkulu nje azele uzosilinda. Ukhona umuntu osalala ngo-2025. Akusho ukuthi phela nama-power bank ni strong. Yazi nina nama-power bank phela niyachajwa. Ukhona umuntu ongalali mara. Guys, ngiyanithanda nezwa. Sengiyahamba manje. Kumele ngilale mntasi. Kumele ulale sis. Good night, Snonoza. Bengahithi bakithi snowball. Uhleka kamnandi usisi wakhe. Hayi hayi. Sengu-snowball futhi. Sengu-snowball manje. Hayi shem niyazenzela ngami. Niyazenzela. Ake bazongihetha kanjani ngingajoli mina.
uba uzongihetha. Kanti abahethi guys abantu abajolayo or bahethana noma ungajola abafana. Snowball usisi wakho. Oh. Yimi Snowball. Mm. Wow. Bathi good night sisi wakhe. Good night guys. Sizonibona kusasa man. Ngiyagula, don't sleep. Ungajabulisa usathane. Nginithanda ngenhliziyo yami. Nginithanda ngenhliziyo yami. Angazi kodwa ngiyanithanda. Bathi akavele Snowball please. Noma mina ngiyakuphendula fast. Why unamanga? Hawu. Ngoba manje uzothi yini ekulalisayo ngoba it's not like ngokuphendula. I like your eyes. Thank you. If uyasithanda ngeke ukhethe ukulala ovathini. Oho! Ngabe ngiyi-power bank. Awu ngake ngiyi-power bank. Hello Snow, ngicela ukubona nami ungakalali. Ngicela ukukubona. Ya yimlo. Bathi bacela ukuthi Snowball avele. Okay, Snowball yazi uyagowa. Snowball uyafokofa. Mnyeke wathanda uJobe. Ngizwa nokuzwa nami. Abakuphi? Sanibona nginjani nje nami. Asingathi ngidla abantu. Bazongilahla lapha yazi. Ngilibele kuzosineke kuma live. Ngabe uyofixa le. Nangoku Snowball, sendani gift for ukuthi uSnowboy ungenile. Awungeke uSnowflakes. Hayibo. Athi hello Snowball ngavele ngablush. Hayibo. Manje nina seniblushiswa uSnowball manje. Bablushiswa yini? Siyabonga. Ugoa uyaphi? Hayi siyafokofa hle. Asago manje sesiyafokofa impela nje. Cabanga uzofokofa ngoDisemba ngabe. Hayi cha. Umntana sekhaya upost ukuthi nje ekhaya ngabe bayazitika ngami manje ngoba meyiqala le month elandelayo bazongidraw. Hayi bayongidraw impela. Impela nje Nkosi yami. Ngathi ungafokofela edirection yami. How? Send location mhlawumbe nje ngasivuma. Suvuma ukugoa mntasi. Yo Ashan. Like I need the option le it mandigowe. But Snowball is Snownoza. I'm sure isibongo Snowflakes. Hayi impela nje. Guys mina ngiyalala manje. Anikafiki ngisho. Bye bakwethu. Oh, ngicela ukuyochama nje ngizongena enkulu. Unjani? Ngimi Mazwayi. Mazwayi, ubani Mazwayi manje? Snowzizi wena ungalala ushiya Snowball. Ngingazongibheka. Uthe wena mina ngingalali uzuvuna uSnowball manje. Kanti ni kuphi nendawo nibahle kanje. Esowethu eMsotra bakithi eMsotra awuyebo Nkosi yami. Awuthe sesibingelwa lana o2Pac ebusuku. The reason why mina nawe singalenza Awu2Pac mfowethu. Wena awuhleze uthi good night before 10 or after 10 nje so uthi good night ongabona yini Snowboy. And mina I think things Ngiyakuthanda nami emawandi. good night Nkosi yami. Kunokuthi niciphe niyanda la ku live amene mina ngifuna ukulala.
Tupac awusizwani isiZulu wasuthi sorry what are you saying? Hello. Tupac etswa kulate kakhulu Tupac ukuthi ngakhuluma isilungu. Ngicela ukukupha. Okay. Ucelani? Yeah. Ngicela ukukhipha kule weekend 55 rand Olive. Hayi mina ngithanda ukuphuma. Unjani nkosazana nhle ngiyaphila wena unjani? Sinobholoza la yini ngeke ngikugood. Ngiyagood. Uba nothe good night ngo10 mntasa. Okay, good night. Hawu, kanti nilalela indaba zami la. Sharp. Bathi snowboloza la kimi ngeke ngikugood night sengo10. Kanti nilalela indaba zami la guys wayinika nje. Ubani Hayi shame. usnowball akusimi nangu snowball lapha. Bathi usnowball lohleli lapha. Hayi mina. Angiyena usnowball mina. I need friends from UK. I need friends like ba overseas. Ngifuna ukuya overseas manje aningiyeke. We malo. Zula ngisayingena ani typing English, ani typing English. Ani typing English. Oh. Nalaba babhizi be lokubethi bayangithanda la. Aningishele ngeEnglish. Futhi ningabhali I love you. Ngifuna isilungu esiqinile. Isilungu esiqinile. Ethi mfana iza nendaba kade sasikulindile vela la. Thank you mfana. Bangisendele ama rose. Yezwa yini? Bangisendele ama rose. Ayo mfundo ongimhlekile yezo athi ngilo ngajola ngiyaqala ukuthola isoke lingithengela ama rose. Yo ngaphela mntase kathiya. Athi umntase ngiyaqala ukuthola ama rose. Mina whenever Wemfana bathi iza nendaba kade bakulinda. Nami angazi ukuthi yini akusheleki ngeEnglish. Ay lesi Tiwa mntase Tiwa how could you be single while extra beautiful? Yo. Just like that, as you can see, she's single. But she's extra beautiful. So what do you mean? Guys, mina ngithe ngisingile mina. Mina ngikhumbuli mina ngeke ngathi mina ngisingile mina. Molweni like asawubona uJabulani mina ngathi ngisingile. Nini? If mina ngilala like Hayi mina ngiyazi lento enikhuluma ngayo. Usually mina ngilala. Wajika umuntu. I think In fact, don't worry, I'm coming, guys. I got this. She's not single, guys. You. Uzofunda mntasi. Uzofunda. Yehlisa la. Ay. Sisile mas. Angizwa nomuntu obhayizayo. How? Oh. Funda lapho ukuthi umfana uthini. Wow. I get God over to Ngintshelile guys ngathi kufuna ngathi ningahlangana eduze nesilungu. Yabo manje niyabona ukuthi le comment le umfana ayibhalile la ithini. Engathi yabo mawuthi uthandwa uyangithanda. Engathi ungazwana nesilungu. Yabo ngintshela bhalani isilungu. Bhalani musana I love it so much. What you say? Yo. Yabo sino uzoyenza ukuthi abantwana babhala ama broken English. I to you on the 15. No guys asiqhubeni ngezulu ya. Asincengeni ngezulu ya. Akunankinga. Yasivele sibambeni yabo. Asiqhubekiseni ngezulu. Right. Ngiya understand abantu bami. Niyazwa? Ngiya understand. Mara ke ngicela ukuthi kungaphinde kube khona umuntu ozothi mina ngithe ngisingile. Nibonini nifundile comment?
angikaze ngaze ngatshela umuntu ukuthi ngisingini, angikaze nangebhadi. Applications are closed phela wemamswane. Guys, as note in comment ngithini yini, I want to be my boyfriend yani manje. Hawu yini ungabaza amandla ayithi esingisi. Guys, niyasibona lesi singisi lesi akuthiwa applications avaliwe. Nkosami ngize ngintolikele. Ene mina ngiqedwa kubizwa ngomamswane manje. Cabangani? Ngiqedwa kubizwa ngomamswane. Nina ke niyafika ngosinonozana engingabazi la. Nifika ngosinonozana. Mamswane. Yo. So are you in a relationship? Awu yebo nkosami usabuza, yebo nkosami yebo. No, she can't. Yebana, no more. Ngiyanitshela. Guys, mara nina manibhekile nina. Ningibheke nje, nibuke yonke into yami, nibuke nama-video wami. Nina nibona umuntu osingile nina. Ngibona ngisi mina ngihlezi ngi-happy mina. Taken for granted. Hayibo. Sawubona mama. Sawubona sipesihle hlatshwayo. Yeah guys, nanoma ngingabhala ukuthi mama, anyway vele sengibizwe ngomamswane vele. So yeah. Who is the like guy? Ngithe asibuyeleni lapha kwisiZulu kodwa. Who is the like guy? Okay, who is the like guy? Okay. The like. Who The like guy. Yeah, who like? Hawuba right abantu bami. Uyayifuna i-answer noma mina ngingaphendula. Pendula. Mangingafika with 30 cows tomorrow kini sinonoza. Ningazinqaba for cha nje ekhaya nje okokuqala nje asinaso isibaya. Asinaso nje sidala isibaya. So inkomo nkosami nigcine asinaso isibaya ekhaya. So lezo inkomo zodlalaphi? Yo umuhle mama ebusuku. Ngiyabonga. Hey, I really like your voice. Awukahlini ukungijutha. Cha ngevoice seniyangijutha ke. Ngevoice angikho ivoice yami kodwa ngiyabonga. Ibhese engaka. Thina besithi ku situationship njengathi. Ngicabanga ngathi ngifana nani mina? Ngicabanga ngathi mina wonke. Ngiyisiqubu nginje ngiyadlala sanibona. Masikubuka usingi kodwa masithi sibukisisa sikubheka nje impela still usingile. Hayi kusho ukuthi hayi. Sinonoza mamswane Baba kaSavana. Bongangibizi ngomamswane olalong sekabuyaphi manje umamswane. Ngicela ungiphi inamba yakho phela mama. Awungekulungi. Ngekulungi. Ngitshela nje ukuthi ifoni into onganayo. Angibonanga i-comment yakho mina mfana. Snowball uthe usingile. Bengina ekseni. Unjani dali ayize EFT proof of payment ilobola. Iphi leyo? To take you out on ShopRite so you can buy. Nina niyagula nina. Qonda yini lento isho? Fana ngicela uyibhale futhi angiyibonanga. I send you something on WhatsApp ntombazane. I wonder sisi ngizoyicheka. Cha ziyajabula ezinye izinsizwa isibhaxu esinje sentokazi. Ngiyabonga. Okay guys. Her other half is going to sleep. Good night. Sekhulumileke. Kusho ukuthi njengoba seyisho ukuthi uhalf wami uyalala. Kusho guys nami sekwamele ngilale.
akusekho kunye yabo. Siyabo sekusendwa nama-rose okuchaza ukuthi-ke nami sengingalala-ke manje. Nami sengingalala. Niyavuma. Thank you. I love you so much. I love you too. Thank you. Guys, akekho umuntu oyophinda athi ngisingile. Yo wazangibhala ngegama lami lonke athi sinokuhle. Waqeda wafaka yo ngathi ngingahlezi ngikulalele. Umfana wenzeni guys ushilo wathi uhafu wami usuyalala nami kusho ukuthi kumele ngilale ayisekho into akusekho kunye nami engizokwenza Nkosi yami awukwazi uhafu wami ukulala mina ngingalele sesibhadini sisingisa ukuthi uzovuma kanjani. Sawubona Muhlezi sanibona guys sengiyalala nami manje and uhafu wami awukho right uphethwe yiflu so kumele ngiyomlapha. Shuthi ngiyoyidelete leya message ungangibhedeli mina uKatleyo. Hawu ngiyeza manje mfethu manje. Mana musukulala. Good night guys ngiyanithanda ne. Ngiyanithanda. Good night. Wena uyajola nomfana. Hawu. Ngathi ngifika wabe uphuma. Asikisi shembe sengithi ngiyalala. Na vele nakhula kakhulu kumese ngiphuma senu 74 manje. Cabanga ngithi ngiyaphuma bavele bakhula kakhulu bawu74 manje. 75. Bajoyina nje sothi uyaphuma. Kanjani manje? Wemina enhle sawubona. Sleep ngo-past. Cha uhafu wami uthe uyalala guys nje. Manje mina ngisale kanjani uhafu wami ulele? Uhafu wami uthe uyalala guys. Nani nizibonela uzibhalele la ku-live wathi useyalala. So mina ngihlale kanjani ngingalali? Ngizoyithini le ndaba? Cela uthi yabona ngizomushaya kucha nje musungisukela. Ngiyalala mina umuntu kamfana. Ngiyalala mina umuntu kamfana. Ubani umuntu kamfana uwe? Sisusho mesufuna impama. Usho mesufuna impama. Ubani? Uwe yini? Forget ngale ya half sikhona sizokugcwalisa. Mntasi uvakashelwe ngubani? Nathu le ngizwe voice. Oh yeah, mewuthi imi ya. Sleep muntu kamfana shem. Hayibo. Hey, sleep well. Muntu kamfana. Hayibo. Mewuthi ingane. Mewuthi ingane wena Celo. Mina ngingakanani? Mewuthi ingane. Mina ngingakanani? Mntase ngivakashele uLisa uzibumbile la ulele na. Kanjani manje? Hawu. Le ntombazana. Asho. Sofuna ngiyothenga ku TikTok ngemuli manje. Yebo. Ubani okhushuzayo lapho? Guys, kama mpela azi ku WhatsApp bangisendela iVN mina.
kuzomela ukuthi ngiphume ngiyolalela leya VN leyo ngizobuya. Engeke ngibuye sengiyalala. Futhi ngiyoyidelete shem angidlali. Udlalile ngathi girl. Hayibo sisi ngiyaphuma manje ngiza kuwe. Ngiyaphuma ntombazane. Hayibo. Ukuyidelete sisi ngizokwenzela imovie. Ngiyokusherela umgosi ongaka ngiqede ngudelete usathi uyangena. Ngiyakutshela. Hawu. Awukahle ngiyeza manje. Awu. Ukahle ucabanga uthi ungisendele something kwathi uthi uyoyidelete ngoba mina ngifuna ukuzoyifunda. Delete wena Kahle ngoba akafuna ukuphuma kule life. Papa yini guys ngiyanithanda nezo papa yini. Bowutheni bakithi ngireply message yakho uphumelani manje uzombona usasa loyo. Angisebenzi naye uKatleo. Like sekuyinjoyele shem noma ngisakhona. Shuthi umfana uzokuthumela phela umgosi. Hayibo. Awume. Ngobuthongo hawu. Hayibo umfana uzongithumela umgosi uthathaphi ngoba ulele uphethwe yiflu. Where are you staying? Soweto. Yo mina guys sengiyaphuma guys ngiba live mina every day qala ngizongena ngoba kusasa ngo7 njalo ngo7 guys ngima live. So if ever nifuna ukuthi sikhulumeni kahle ningene early nani. Ningene early. Ngaboma weshukela sawubona. I'm staying at KZN Pongolo. Okay. Ningene early guys ngabo 7 and then after lapho ke sokwazi ukuthi sikhulume for isikhathi ne. So yeah. Hey love, how are you? Hi unjani? Unjani nkosazana? Cha nkosi yami ngimali zami mina nkosi yami ngafunda ngaqashwa ngasebenza. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ama cash send awu ngiyawabonga. Imali nje cha akuyona inkinga. Ngiyabonga nkosi yami. Ngiyanithanda impela. Ngiyaphila unjani ngiyaphila nami. Hello sweetie. Hi. Guys, bye bye. Bye bye.